Ayangazi khoza yamangazi. I see. I see, I see, I see, I see. Ashu. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Isolab, yeah, ngiphila impilo yayizolo, usimomozwa ngifaka kwimali emakhawashe, ema-rooftop, hlale ngiphanda ngifuna inyuku, bathi mina ngiphethe inombolo awamashi lapho ngiphuma khona, bona mina bangibukela emaphepheni. Kuyasho ukuthi imali ikhona, kuyasho ukuthi talent likhona, so eklabhini noma kashem, yeah, osondaba bezwa ngami emabheshini, bakhuluma ngami, bathanda indaba. Angithi kumele kuvusa ikasi kuphiwe ngophawu, wena uthusuyile pume ngigqokile, vele isifiso sithi sisakhulu ugqosha iqakezile noma ngakavusa njena nendlela ebeshisa ngayo. Okay, asihlale phansi sibonisane, kaba siqale phansi sivuse ikasi, siyekubukelana phansi sivuse phansi sibusisiwe isandla esiphayo kunesathayo ekusasa le mali singayifihli, sipendi sifike eklabhini ungabuzi, sipendi sideke itafula gcwala amabhodlela eheni, gcwala amabhodlela eheni, sasidle le mali singayifihli, sipendi sifike eklabhini ungabuzi, sipendi sideke itafula gcwala amabhodlela eheni. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha. Kanti emhlabeni umdali wasilethelani? Ungayizonda intombazane efuna imali. Nami ngiyazama sibari, ngifuna ukubona ikusasa. Sungakhuluma umuze ukuthi ngathatha.